Africa my continent, Africa my home. Ubuntu. Namhlanje ulesingaka namhlanje ulehlanu namhlanje. Lwehlanu ilanga lila. Sengo2 sikwanongoma. Unongoma kungena phansi kweZululand district. iZululand district ibingena ke esifundazweni esikamthaniya kwaZulu. KwaZulu Natal ikuphi ise South Africa. Alright. Udaba esihamba ngalo lubucayi lubhlungu lubi. Sizolithatha udaba silibeke lapha phezulu kwetafula. Bese ke abanolwazi ogcwele nolungcono kunathi bazosilekelela ukuthi ke singaliphatha kanjani lo daba ukuze kusizakale lo okuyena size ngayo. Dadewethu sibanangoma sisosuthu njengoba seshilo. Noma ungashonga isibongo sakho ungawasha amagama akho. Kodwa what 15 lapha kwanongoma la sikhona. Awusithathe ukukhathazeka kwakho ukubekela abantu base-Afrika, ukubekela abantu base-South Africa ukuthi nakho ukukhathazeka enginakho. Awusithathe uze nakho ngokukhulu ukukhululeka kodwa amagama abantu ungawafaki. Uqala kwami ukukhathazeka ngaqala 2012 mangakhuluma iphutha mangesu 2010 ngokufika kamama esuke eGoli eKardashiya wangishiya ngina 2 years. Mayefika ngokusho kamama umncane wami ebekade ngikhulisa wathi ugogo akafisa ukuthi abuye ngoba unolimo uyamosha entweni. Kodwa uthela esegula ugogo wayesesebuya washona eselokhu sebuyile. Seshonile kwalandela ubhuti wami. Ubhuti wami ngesimo sakhe wayefisa ukuthi mayethe ehamba emhlabeni usisi wami besemthathile wamusa ekhala abantu abadala. Ngendlela isemaye sibona siyiso. Ngangade ngikhulelwe ngokuhamba kabhuti wami eshona eGoli 2014 ngise Nkosi Albert. Ngiyokwenza operation ukuthi ngangikhulelwe angimele ngitetelela ngenani isifo senhliziyo. Yes. Wafona ubhuti wathi ukuphi ngathi ngisenkosi Albert. Wathi ingane yami ikuphi ngoba ishiye nani ingane incane. Ngathi angazi. Wathi ngeuzwa kuthiwa isemahashini nosisi wami. Ngalokhu zakhe. Angane mamele nginqamlele yini? Hayi unganqamleli. Waza nje. Waza. Ngaze ngabuya mangibuya engekho wafona ubhuti namtshela sengibuyile. Wangithatha uma mncane uthi ngangisene ingane incane. Wangithatha ngahlala naye. Wafona ubhuti wathi ena ingane yami ngithole ingekho right. Kunana amagama akhulunywe usisi wami. Wathi ubaba ulala naye. Baze babuya ingane ngicabanga ukuthi ayinonyaka bebuya. Esinonyaka. Ngabuyela nami ngale kwaZulu ngahlala khona ekhaya. Buyaphuza. La ngikhulele khona ngikhulele ekhaya eThokomele elinenhlonipho okukholwayo kuyo. Bebengithatha njengengane yabo. Yes. Yonke into ibiyenzeka nje. Behlaliswa phansi sizingane esitshela ukuthi njengamanje kuthathwa lokhu nalokho. Kodwa ngithe ngihlala lapha ngathola ukuthi kuyaphuzwa ngokuthi ugogo akasekho. Kuyaphuzwa kuyaliwa. Uthe 2000 angisazi 2000 ba kwakunyuye. Yes. Makunyuye ngangihlalele nje endlini yami ngibuye ngiphume ngibuka abantu ngokuthi ingane yayincane. Ngibuye ngicheck ingane. Ekseni kwavuka kuthiwa kade ngiphuza. Ngabuza ukuthi ngiphuza kanjani ekubeni nginesifo senhliziyo. Kwathiwa kubonakala utshwala. Ngabizelwa iforum. Yebo. Bafika ngezathu sokuthi ngangikwatile ngabakhipha phandle. Ngathi angikwazi ukuphuza ngishaya bekuthiwa kubuza abantu engiyahlala nabazange ngaphuza utshwala. Kwathiwa ngithatha ikhwama zami ngihambe. Ngahamba ngafike ngathola umqasho la nengane incane. Ngahlala ngangamtshela ubaba wengane ukuthi nginenkinga kanje. Yes. Kuthe sengihambile nokuthi besingaxhumani. Ngezwe kuthiwa ekhaya kudayisa utshwala. Makudayisa utshwala kugcwala yonke inhlobo yabafana. Sekuhambeni kwesikhathi ngase ngizwe ukuthi usisi wami ukhulelwe.
ama social worker asetsheliwe for ukuthi ukhulelwe kodwa mina igama lami qaliveziwe ngagibela ngashona khona le ngafike ngathola ukuthi ngafike ngachaza kuma social worker ukuthi ngudadewabo omncane ngafonela umseshi naye ngamchazela wasisithi umseshi uzongitshela yonke into eyenzakala ngosisi wami nampela uyena wayekade ngifonela wasisengitshela usetetile ngalokhu uze setetile mhlambe ngicela ukuphazamisa nje kancane asithi ukuhlehla kancane mhlambe bekufuna ngimise kanje ekhaya nibangakhe ekhaya sibathathu umalume uhlala kwelinye ijalidi kahle kahle sibawu4 ngayo ba4 right ni umalume uhlala kwelinye ijalidi nina la nihlala khona ni no3 so 3 ngingayibani ngani nami ngoba incane yes uwena usisi wakho uma wakho right okay umama uthe unisheni bancane yebo wahamba nasala nogogo sasala nogogo usebuya ngoba nakho ugogo esezoshona wabese esebakhona yebo right isimo sika sisi wakho sinjani umuntu onjani usisi wami khubazeke ngokomqondo but treatment akayidli treatment akayidli i-treatment ukuthi ukhubazekile ngokomqondo ikhona i-treatment akufanele ayidle noma nje isimo sakhe sithi yes ukhubazekile kodwa akudingeki ukuthi adle i-treatment ayikho i-treatment okumele ayidle ukukhubazeka kwakhe okay ukhubazekile nje uhleli lapha ekhaya yebo kusho ukuthi udaba esize ngalo kakhulu size ngodaba lukasisi wakho yebo all right udadewenu uthe ekhaya kudayisa utshwala bake badayisa utshwala ngasikhathi ekhulelo kokuqala kudayiswa ubani utshwala la ekhaya bedayiswa umama umama ufika udayisa utshwala naye futhi uyabusebenzisa utshwala yebo all right okay udadewenu usumthola esekhulelwe yebo udadewenu mayekhulelwe ukuphazamiseka kwakhe kwenza amazi ubaba wengane noma umenza angamazi ubaba wengane umenza ukuthi amazi kodwa mayeseyatshelwa umqondo wakho ngingawubeka njengowengane ukuthi makuthiwa ungasho ukuthi uba okay uba kulokho ukuthi ngingasho ukuthi kuthiwa angingasho ukuthi ubani lo ongenza ukuthi angithi ubani lo abamshoyo yena uyamazi umuntu omenza ukuthi uyamazi wasethiwa ke kodwa ungasho ukuthi yilo yithi lo yebo ngezathu ukuthi umama wami uyamthanda kakhulu usisi wami ubani othanda omunye usisi wami othanda umama okay ingakho engakwazi yonke into ayenzayo ukuyisho okay kusho ukuthi ke uchaza ukuthi ingane ekhulelwe usisi wakho uyamazi umuntu amkhulelisile kodwa kwathiwa akasho omunye yebo namanje kusenjalo nje wazi isimo sami kanjalo akubuya ngokwahlehla kwathiwa ayibo baba wengane yangempela baba wengane wangempela usibani bani akushintshanga khona wakwaboshwa mayeboshwa kwaba yimina futhi engiqala ukukhuluma ngathi akwazi ukuthi ngaboshwa umuntu okhubazekile ngomqondo ngabuza ephoyiseni ukuthi umuntu okhubazekile ngokomqondo engakwazi naphinde dibane nomunye okhubazekile bake bazwana yini labo bantu lapho laphendula iphoyisa lathi abakaze bazwana ngathi mina ngisahlala ekhaya bengazange ngibabone bezwana bengazange ngithiwa abahlala ndawonye bengibazi bexabana kodwa bese bengazwana ngokuthi kumele behlalisane ingane manake ahlehle kancane futhi udadewenu lengane anayo ingane unokubeziwe noma udlwenguliwe ukuze abe nalengane noma kwenzekeni ngokuchaza komakhelwane nanokuchaza kwabanye kusolakala engazuthi wanikelwa unikeliwe yebo okay mayinikelwa wanikelwa kumuntu nje okahle kumuntu okahle noma enganikelwanga ngezathu sokuthi kwakuphuziwe nanokuthi umama unamagama la akawakhuluma unemizwa uyakudinga kuba nomuntu yingakho nginanokuthi ngifakazela ukuthi bathi abantu unikeliwe ngoba unemizwa yes uyamdinga umuntu ubani onemizwa umama noma usisi wami
imizwa yakhe uyafuna ukuthi abe nomuntu. Yebo. Ngokuthi vele usekhulile. Yebo. Uyamdinga umuntu wesilisa. Yebo. Kusho ukuthi ke wasekusetshenziswa lelo thuba ukuthi anikelwe komunye umuntu wesilisa. Yebo. Mase kuzelwe ingane mayisekhulelwe kodwa ingane yakhishwa kulo okuyena yayiswa kulo okhubazekile. Yebo. Ngiyaxolisa ukukuphazamisa. Kuke kwaba nomcimbi, imicimbi yasekhaya angihambi. Kuke kwaba nomcimbi. Makunemicimbi ekhaya waduka usisi wami. Mayiduka ngangokuthi ngaze ngafonela, kwathiwa ngifonele ekhaya ngeza sokuthi ucingo alingeni. Ngafonela ekhaya ngabuza ngasho ukuthi udukile. Mayitholakala nganoma ebusuku noma ngakusasa. Utholakala nomzala. Umzala makuthiwa hlalwa phansi mabehlala phansi ngokuthi ngangingekho ke. Ngazi ukuthi uyena ubaba wengane engingenayo isho. Mina ngokwami bengingathi bonke abantu abasolakalayo kuleli cala leli. Bengatestwa bonke. Lokho ubaba wami, umza wami, baningi abasolakalayo baningi. Mana sisi. Ubaba wakho. Ukhona ojwayele ukufika ekhaya bathi uyena. Ubaba wakho. Yebo. Ubaba wenu nosisi wakho. Yebo. Nawe uyasoleka la. Mina usolwa yimina, ngasolwa ngabanye abantu, usolwa yimina ngesizathu sokuthi ubhuti wathi ubekade lokhuza washona ubhuti wami ethi usisi wami uthe umama mayephuzile ulala naye. Nanokuthi ngalesikhathi ngisekhaya ubenokumshaya athi usisi wami ngifuna ukwenza lokho okwenzayo. Ngithi mina ukubone kanjani ulala kanjani nomuntu osekhulile ulale nomuntu wesilisa. Mana sisi. Hey. Umama ulala endlini eyodwa nodadewenu bebelala kanjalo angazi njengamanje kodwa ngisekhona bebelala endlini eyodwa bephuzile laba lo engaphuzile usisi wakho lo okhubazekile akaphuzile kuphuze umama ulele nomuntu esingambiza ukuthi ubaba wakho ngabe step father ngabe yes ulele nalo muntu okay mhlambe udadewenu uneminyaka emingaka ngaleso sikhathi wayeneminyaka emingaka mhlawumbe wayeko 36 ukuthi sengikhohle ukuthi unangaki kodwa nginayo photocopy ID yakhe manake kusho ukuthi umuntu ona 35 akekho ko 35 ngoba siyalamana nami okay mina ngina 33 okay kusho ukuthi ulapha ko 37 kusho ukuthi lo muntu lo endlini uma wakho ula unomyeni wakhe noma umntazwana naye balela ubusuku bonke lona ukhona endlini yebo alright awusithathe lapho ubhuti wakho usola ini ke ubesola ini ubengasoli waxoxa kushuthi nosisi wami bebezwana usisi lo uxoxa nobhuti uthini kumina waqhamuka esethi ngicabanga ukuthi ngithi ngihambe makube ngihamba emhlabeni ngibe sengimthathile ngimuse ekhaya labantu abadala ngezathu ukuthi ungixoxela ukuthi uthi mayiphuzile ubaba alale nami ngoba ngithe ngikhuluma nje manje ngoba esekhulelwe kwabe sengazi ukuthi mina lokho engikushoyo ngisukela umuntu ongasekho emhlabeni mana kubaba akasekho emhlabeni ubhuti wami ongasekho emhlabeni kodwa lo baba lo mangathiwa kwenziwa ama test ukhona mana ke ukhuluma ukuthi ukhulelwe usekhulelwe futhi usephinde wakhulelwa ingane ina 2 years lengane endala ina 2 years leyo qala ina 2 years leyesibili nakhona angitshelwanga ukuthi ukhulelwe ngatshelwa ukuthi uyagula mina ngihlezi ngikhuleka ke njalo ntambama nango 12 ngikhuleka ngithela ngikhuleka ngabuya emsebenzini ngabuya ngakhula ngikhuleka ukuthi uyagula avele kuvela ukuthi ukhulelwe
wathi nje umkhulu usephindile. Ngaxaka ukuthi usephinde ini ngagumula ijazi ngalibeka phansi ngaphinde ngakhuleka. Wase yaziveza isisu. Ngasukuma. Ngatshela umuntu engithandayo ngathi usephindile futhi. Usekhulelwe. Ngaphuma ngingathi usisi wami. Ngafike ngamtshela naye ngathi wathi hayi akube nesiqiniseko shosho ngathi akwazi ukuthi umkhulu angitshela ukuthi usephindile futhi kungekhona. Kuyikho. Ngithatha ucingo ngehlome engimamncane. Mamncane angicela nongicheckela usisi wami ukuthi uright yini. Angifonelanga umamncane ngafonela ingane yakhe usisi wami naye. Ngamfonela ngathi ngicela wathi angikho ekhaya kodwa ngizomtshela umama. Nangakusasa akafone kumama athi ibesisola kodwa singenaso isiqiniseko. Ngathi mina akazange umkhulu angitshela into ewrong unokungitshela into ekhona. Kuyikho nje lokho. Athi kodwa amandla ukuthi ngikwenze ngilwe nalento anginawo. Uma wakho unenhlamvu uyathukana. Ngathi kusizana ukuthukana kunokulwa nalento le. Uzokuthuka kwendlula. Sekanga ke enza izinto ningakhulumi kuthuleke nje umndeni uthule. Ukhona umndeni. Shuthi thina ngokuhamba kagogo sifana nabantu abalahlekile. Inyanga bongakatholi ukuthi vele sezinga. Bengakatholi ngoba ngokubuka kwami nangokuchaza kamama nokuchaza kamalume bathi uyavuvuka sekhombula umuntu lo sezodeda. Usisi wakho unayi ID. Unayi ID kodwa kuthiwa kade alahleka. Engicabanga ukuthi alahleka ngakabi siyo ngisho iCovid. Kuze kube manje uzowatete iID ingekho. Namanje akanayo. Besikubanga lokuthi mangathiwa khona into eyenzakalayo ngeID yakhe kuyowenzakalani ngayo. Engingakholwa shosho ukuthi yalahleka ngempela noma kwavula iskenetu yapheshwa ngayo. Ngoba uma wami unolimi. Uyayihola grant. Uyahola kodwa mangizwa kuthiwa ikhadi alihlali kuyena lihlala emashini. Alikho kuyena. Okunamanje mangathiwa siyaya sifike buza ngakho ngesize sikuthole. Lihlala kubani emashini? Lihlala kubaba. Ubaba muphi yena? Ubaba yena lo lesikhuluma ngaye? Yebo. Hey. Ubani umholelayo? Uholelwa uyu mama. Hey. Sisahlehle. Ngokwama ID sasenzele umamncane sonke. Wanenzela umamncane. Wasenzela umamncane sonke. Manje nikonke angayizwa. Lo uthe stepfather ngalozi ulimo thina phela ubaba nje. Ubaba nje angithi nje ubaba. Ngiyenzela ke umuntu ozoyilandela kahle ukuthi ke ubaba ongakuzali. Angikho 100% angisho njalo. Mana sisi. Asibuye hlehle. Ubaba onizalayo uphi? Ake ngisho nje kanje. Kwayena umama lo bathi yena mama wenu but mina engingenawo 100% ngezenza ukuthi uyena mama wethu. Akekho umzali onganikela ngawo. Akekho umzali ongathi mawutetile uma wakho. Ingane encane athi phuma angazi nokuthi ulale kuphi kumzali wakho. Okay. Sengiyabona. Idukelwe inkonyane. Inkonyane idukelwe unina. Unina udukelwe inkonyane. Yabo nje uyafuna unina uhamba uyakhala. Inkonyane hamba yakhala. Yabo kunento ukuduka khona. Okay. Ngifuna ke asibuye sizila. I-ID kasisi. Ikhadi lokuhola kasisi. Lifika kanjani kubaba noma bu stepfather noma bu baba noma ngabo lifika kanjani kubaba ngoba umama ngathi bahlala ngokwehlukana nobaba? Yebo. Uzala makuzoholwa. Ubaba uzala ekhaya makuzoholwa. Makuzoholwa makuke waphela imali uyahamba. Mina ukuthi vele isikhathi esiningi ngihlalela la ngokuthi ingane yami iyafunda. Ngiya nje ngifike ngihlala 2 days low ngibuye noma ngihlala isoko lodwa ngibuye. Kodwa nje ngokuzwa komakhelwane nanokubona mayela
okufakazela ukuthi vele i-ID ayihlali kuyena ilokhozi ikhadi ahlali kuyena maye khona lo ukhona lo akwenzeki kuthiwa lo akekho manje ngamajuba ushuthi ubaba uphathe ikhadi likasisi wakho ngoba une drawer uneshalufu unesikhwama unebhokisi une briefcase une suitcase ngifuna zonke lezi zinto lezi mhlawumbe izinto eziphephile yabo sebhokisini kababa yabo ekhaya kwakuvamise ukuthi obaba ebenebhokisi leinsimbi la njalo mayibuye eThekwini ubuye nesandla briefcase lezithombe incwadi konke lezo zinto ayilahleki ubaba lo baba wakho lo kusho ukuthi unento enjalo uyasibona isikhwama sabameli lezi ngathi sileta esinamashalofu phakathi amaningi kusho ukuthi esingavulwa ngoba ngicabanga ukuthi izona izinto lezi engenza ukuthi ikhadi kuthiwa alihlale kubaba ngoba unezinto zakhe unebhokisi une briefcase unesikhwama une suitcase eliphephile umama ngapha ngoba ubuye besemanzini ebeseyinkampeni kaFaro ubuye eqhubela imbuzi yakhe yedwa uzothi saqhuba imbuzi mhlawumbe agcine seyishana ngekhadi bese kuthiwa lingahlali kuyena ngimhlaphe leso simo leso ngingazi isivumelane sabo ngoba mina ngokwami wathi ubaba engifonela ubaba lo engikhulele kuyena wathi umuphi wena okhulele kuyena kanti umamncane wami ubaba lo oshade nomamncane yebo ukhulele kulowo hayi laba baqondene nomama yebo okay alright qhubeka uthe maye ngifonela wathi bajoyinele nomshwalense ngathi ngangade ngojoyinile kodwa ngabakhipha ngezathu zokuhlupha kwabo angikwazi lokhu ngimosha imali yami ngishabe kuthiwa bayashona angeke ngize ngishabe kuthiwa uyagula nje umama angeke ngize wangincenga manaka ayibambe lapho ngesikhathi siqala la sithandazile uyakhumbula yebo ngesikhathi siqala la ufaka isevato esinesipambano esikhulu yebo esihlula ngisho sama ambulance lezo sipambano eziphambaneni ngathi ambulance yebo besikhuluma noNkulunkulu yebo sakhuluma noNkulunkulu saxoxa nje noNkulunkulu before siqala lelitshe leli uphuma kanjani eceleni kwalelitshe lakho uma ukhuluma noNkulunkulu ufaka isempatho futhi ngazuthi usebenza nabantu buba sebenza abantu no ngisazama ukulungisa khona kodwa uyaku indlela iya khona yebo ngiyakubona nginami ngiyadonsa nge-network liyazezulile manje uzoba sebenza kanjani abantu unetshe nawe olibekile ongalazi ukuthi lani ngoba uyabona ke wena ke unedwala ke uyabona lalisho uhlengiwe emhlaba ethi idwala lami yebo wena nedwala mhlambe before siye phambili sambe into ezobamba lezi zinto uthi singaqazuli nawe ngicela ulungise inhliziyo nje yakho ukuthi inkonzo yokuxolela ukuthi umuntu kwenzeni nami nje masingake siphume la ekamereni sihlalela ngikutshele amatshe nami engidlule phansi kwa kodwa nami nganginedwala njengenakho kodwa kunale nkonzo leyoxolela nenkonzo yobuntu angeke isikhathi esithi kanje sikhuluma noNkulunkulu wena unedwala elingaka ngiyaxolisa ukunqamula baba cha unganqamuli ngifuna siye edwaleni lena ngizama uchaza musuchaza ukuthi yini yenza ukuthi lelitshe lingasuki uyabona ekhaya noma lingasuka but yabo lisuke ngiyakalekisa nasi isibazi yes ngiyalisusa yes ngiyaphola yes uphinde futhi ugwazi kwenzakalani kuyabhibha ngiyaxola ngokusho kama social worker mabekhuluma nami ngiyaxola ngitshethi ngixolile sixoxe naye ngibele ngekhaya mayela edrobheni awungipha angiphe ngenzela ukuthi ngikwenze manaki ngendlule ngitshethi ngendlulile aphinda kwenze njengamanje kufika lesi simo lesi vele ngendlulile ukuthi sifuna ukuthi kubuye ingane si right usiyaphinda futhi ugwaza khona lapho futhi khona inkulumo ethi
azikapholi izilonda ukuthi ayisabhibhi ukuleso simo njengamanje ukuthi izilonda ayikapholi ukuthi ayisabhibhi bengisazothi ke lapha emakhaya uma kunedwala mangibekwe ithuna kuyiwe emsamo kukhulunywe nomuntu ozongcwatshwa ukuze leli yadwala sikwazi ukuqhobhoza angithi uma kunedwala sifuna kwakho umgwaqo le yasemakhaya idwala kwakubasa umlilo omkhulu phezulu kwalelo dwala bese mase lishisa kakhulu bese lithelwa ngamatshe ngamanzi makuthelwa ngamanzi sesofeke nemigxala yabona namashizolo sishaya siqonqe gcina iqhekezekile ngizama ukuthi ke mhlambe nawe uyayidinga ishizolo uyayidinga icrowbar uyasidinga isando 4 pound awudingi manje ama social work usudinga wena ukuthi leli dwala leli ulidiliza kanjani ulibulala kanjani ngoba angeke sikwazi ukuya phambili wena unedwala ukuthi ungathi wena mayefa umuntu into ezokwenzeka akafeke lo muntu phela mayefa umuntu ukuthi ube ilungile noma bengalungile ufuna ukuthi ashone enhlabathini imessage izoza kuwena straight awuseshonile lapho mama mama sekuze kwamanela uwena okhona u10 babili manje abantu abakhona futhi uwena uwedwa umuntu okhona sekufuna ke manje uhlangane singeke ukwazi ukuhlala la endlini uthi ukuthi awuye emncwabeni kamama ngisho bekuthiwa awufuni ukuya kodwa ufuna umama agcine encwatshiwe into ezokwenzeka sozoqala phansi ke manje ushaya amaphakethe ungene komashonisa mawuqeda umncwabo usufuna ukucommit suicide ufuna ukuyikweleti ezikwengamile kanti kube wenza into elulu ukuthi noma benje angithi khona le ngoma le eculwa kuthiwa kusekhaya la noma ngabe izindle zodaka kusuke ngakhulunywa ngodonga phese kukhulunywa ngamabibi ngezibe isekhaya ngeinkulumo ngawonke amanyala namanyundululo asegcekeni ukuthi noma ngabe kunje kodwa kusekhaya ayikho indawo edlula ekhaya angeke ufune ukuba okwasibanibani ufuna ukuthi la ngoba onke la manyundululo senzo gcina ngathi sengiyamotivate phela manje kanti azizilo ngizomotivate inkinga ayisekhaya dadwethu izona ezikhulisayo ngoba ngelinye ilanga uzokuxazululela umuntu onenkinga efana nezakho ngokuthi wena wakwazi ukudlula uyidlulisa usuzokwazi ukuthi usize omunye umuntu asambeni asishiye leyetshe ngoba ileli dwala leli udadweni manje unengane yesibili uzoba nengane yesibili indaba ekufana siyazi ukuthi ikliniki uyayihamba yini okunye ophuthumayo kufuneka sazi ukuthi ingane kabani yebo nanokwe ID nanokwa ID yakhe ukuthi iphi ID sifuna ama social worker angenelele lapha silekelele sifuna uSEPS ungenelele lapho basilekelele sifuna ukuthi makufanele ukuthi kwenziwe iDNA kwenziwe iDNA nanokunye mina umama sengike ngakusho futhi kuyena ngathi kuwe kwathi uhamba usizo lokuthi uye kutshwala ngathi indaba kuyona yotshwala nanasekhanda phazamisekile sekukhona nokuphazamiseka izinto nanolimo khuluma manje masuthi uyambuza akusekhona sekungokunye kodwa nanga ukuthi uyakwazi ukubona le nto ukuthi ngazi ukuthi uphazamisekile intamba ayidonsi kahle manje yini wena uzokwazi ukuthi manje umbambele umuntu obona ukuthi vele angithi ilabantu ekuthiwa akasanakwa lowo ukuthi into ebuye futhi ngibuye ngazi ukuthi ngithi mangihlala nomama ngithi ngiyamtshela ukuthi isigebengu esidala esho vele njalo nomama wayekhala vele ngayo into kanjalo mase ngithi vele ezinye izinto uzenza ngamabomu futhi uhlale kakhulu eGoli ingakho vele nje okay kodwa for wena ayi okunye phela siyaba nabazali uyazi ukuthi umzali njobe iminyaka ihamba uyajika uzoba ingane angithi yebo uyajika uzoba ingane uzoba mdala okwamanje mina ngibona ukuthi wena kufanele ukuthi ube nje 2 step ngaphezulu kwakhe ube mdala uthi hayi ezinye izinto anginaki mina ngoba phela ngoba uphila nje uNkulunkulu isidalwa angithi ingilozi yakhe angithi yonke into yenza mawuduba ekhaya uthi laba abantu abakubhekile ke anabakuphi inhlanhla uthi abenze njani ngoba bakupha ngoba usekhaya ngoba ubheka ekhaya
Shuthi ngithi abangifilathela. Nakho uzohamba ke uzogcina ke manje uhamba zonke labo ogogo lokhuza basemafletini lezi nyanga zo Facebook uzogcina uhamba ogogo bani hayi kwaba yilokho ke nje kwaba yilokho ke nje bavele bangiflathela kanti wena uqala ukuflathela ikhaya aliflathela mawuflathela ikhaya uflathela umsamo wakho uthi awukuflathele nama usukuflathela umsamo kunzima ukuyophendula umsamo ukuthi awubuke wena ekubeni kuwena owawenza ukuflathela yayizwa lonto Yebo. so ngicela leyo nje udaba la ngolunye usuku kodwa njengamanje kupho okunye ufuna sikusize khona ngendaba kadadewenu Okunye usengaphinda mayiteta le. Engicela ukuthi athathe nakuma social worker ngangikushilo lokuthi angazi lingatholakala phi ikhaya elingaba safe ngoba kushuthi umndeni uyasaba ukuthi wesaba inangazi. akhulunywa ngalento Akhulunywa ngalento ukuthi yini eyesabayo angazi. Engathi ngathathwa esiye ekhaya labantu abadala. Lapho azoba safe khona engizokhona kwanami ngimbone mangidinga ukuthi angivakashele usisi wami uyohlezi futhi usisi wami ngisho ngalala phansi uyohlezi usisi wami kumele ngimnake kumele ngimthande ngoba kwenzeka lento le kulimazeka mina ufuna udadewenu wena avikeleke kulesi hlava sokuthi uyakhuleliswa nje yebo ukhuleliswa abantu ongazi ukuthi obani yebo okay ngicabanga ukuthi mhlambe inkulumo iphelele ukuthi iziphathimandla azingenelele lapha ke beyo kwenza uphenyo loqinile ukuthi yini enzeka kuloya muzi sizobanikeza ama contact details zonke izinto ke beyobhekisisa nje ukuthi yini enzeka lapha bese ke kubonakala ukuthi ke lo sesiufikeleka kanjani number 2 oku number 3 bese kuba ukuthi ke iclinic uzokwazi ukuhamba eclinic kuvikeleke umphefumulo ba asazi ukuthi usekuyisikhathi esingakanani ekhulelwe yabona okunye okufuna ukuthi kubheke ukuthi imali yakhe mayehola iyapi siza yena noma isiza ubaba lo one briefcase one suitcase shuthi ikhadi lapha liya rentela ukuthi liyagadwa ilezi zinto efuna ukuthi zibheke kahle ukuthi ngempela ngempela uhulumeni njobe ekhipha le mali uyikhipha iyakubani le mali iyakulo ababa o naye mawuzo utshani ukukhuluma ngoba phela utshani lezi indaba ezisho uzizi omunye uzothi utshani indaba mayikhulunyelwa phansi kuthi utshani ukukhulumayo ngoba naye ekhulumela phansi uyasola njoba lo baba naye uyasola ukuthi kungenzeka ukuthi uyena kodwa ngempela mayisephethe le ikhadi kungenzeka ukuthi mhlawumbe uphethe ikhadi lomuntu wakhe aniboni kanjani kungenzeka ukuthi mhlawumbe ugcina ikhadi lomuntu wakhe angazi umama uneminyaka emingaki mama wakho angimazi noma singamkala ukuthi naye useyahola kodwa elakhe ikhadi lidlala naye futhi le aphatha ubaba yebo unesithembu samakhadi yebo naye futhi uyahola kushuthi yena unamakhadi amathathu unayo uphethe 3 yebo una unkosikazi la hlala khona ngagcina ekhona ngoba bekukhona usisi bengade ngixhumana naye ngabezwa sebethi sebephume elabo inxiwu ebhodela 350 manje yebo naye futhi ngaphinda ngezwe ngokuthi angazi kwenzakalani le ngaphinda ngezwe sekuthiwa naye usesukile ngoba nginokudibana naye la down ngezwe ukuthi usesukile naye akasekho la mawubheka ngase Friday kusho ukuthi social development ningasilekelela ngani ake sihambe niyosibhekela lamakhadi e-store room ngoba ngathi lapha kusosuthu yebo kusosuthu kunendoda lapha ene-store room samakhadi njengoba nanikhiphela amakhadi nje angicabanga ukuthi nani wakhiphela ukuthi e-store room sikasibani uma ikhona indlela lo sisi akathathwe kulandwe ikhadi lakhe lapha e-store room kutholakale umuntu alright ongakwazi ukuthi aholele wena amholeli ngani dadweni sake ngingathi kungo December lo kwazanye ukukhulunywa kodwa sasingakhulumi sibani kwakhulunywa nje kwakumakhelwana athi kwenziwa yini ungamholeli ngathi sengihlulekile mangithi uhlulwa yini ukumukela imali cha ukuthi ngithi akalethi ikhadi bazothi babela
ubani ufuna lethe ikhadi umama ngithi akalethe ikhadi kumina bazothi mabela bashoda ngani ngenze ngidle imali yabo ngasho njalo bazosho ukuthi bashoda ngani nani ngikuthenge le nto leyo mase beyahamba ke wena wakwalifuna ikhadi banqaba noma ngake ngalifuna ngangokuthi wayilokho engixiza uzolenzani ngathi cha nizongenzela ukuthi makube mhlawumbe ngoba njalo mangifika la akukho ukudla makukhona khona impuphu yodwa wena nje mangathwa nanti social worker nangu social development uyakubamba ngesandla siyahamba nanti iphoyisa abantu ababhekelele abantu abakhubazekile ubaya nawe lapha e-storeroom kulo muntu one briefcase befike bethi baba awuvulela kwi-safe mhlawumbe une-safe enkulu yesibhamu ne lafa khona amakhadi fike kudonswe leli khadi kuthiwe mi ungalithatha lelo khadi ngingalithatha and ngamthatha nosisi wami ngendlela esimo kuyiso before sivale kule ngane yokuqala lavulwa icala le rape noma alivulwa lavulwa icala le rape lavulela umuntu okhubazekile laphinde lanqanyukwa ngezathu sokuthi lo muntu okhubazekile wayeboshiwe waboshwa wahlala waphuma ngezathu sokuthi ukhubazekile kwase kuthiwa kuzothathwa igazi emveni kwalokho lavulwa kwakuyimuphi unyaka 2020 ingane laba ina 2 years 2021 yebo lavulwa kulo nyaka lo usengakwazi ukuthi mhlawumbe mangacinga usithole case number mangacinga kahle case number le ayikade ivuliwe yes ngisengakhona ukwenza lokho khona iphoyisa engadebana nalo lapha ya lingitholele inamba kamseshi ngoba nganginayo inamba kamseshi ngenza sokuthi ifoni yami mangesi umuntu engijwayele ukumfonela iya flash okay ngifuna ngenzele ukuthi khona sizobona ukuthi kwagcina kuphele kanjani kwagcina ngokusho kamseshi ngimbuza mina ukuthi kwagcina kwenzakaleni wathi umsolo wathathe washona kade ingane ayikafiki lesi sikhathi sokuthi kumele icheckwe icala umsolo kanti kwakuba nomsolo umsolo kwakuyilo okhubazekile kodwa wena ninakho ukuthi akiye mangenzwe i-DNA ubaba wengane uyaphila akuyena lo washona akuyena lo washona kusini hayi ngi100% akekho umuntu okhubazekile abake bazwana ngi100% ukuthi uyasukela futhi lo muntu ukhubazekile ubekhubazekile ubenentombi yakhe obehlala nayo kunele sekwanele kwaboshelwa ukuthi udlwengilile yamnyeka intombi ngoba wazwashonela endlini enestress sokuthi umuntu ebekade engisupporta engondla sekuthiwa sengidlwengilile mina ngoba kuthiwa watholakala endlini nje ethule endesenanephungu ake lo okhubazekile akuyena wesibongo senu akuyena umndeni wenu akusiyo umndeni umakhelwane yebo kodwa kuvikelwa umuntu la ongenzeka ukuthi usekhaya ongenzeka futhi ukuthi akekho ekhaya ungaphandle kodwa wakhona la Africa my continent Africa my home siKwaZulu sise KZN se South Africa sikwanongoma indaba zakhona ihlale ishaqisa nanti ukuthi abaseyithebeni hlaziya ubuqiniso balenkulumo hlaziya ubuqiniso kababa wengane umsebenzi wamaphoyisa ubuye mhlawumbe ucindezelwa yini mase ngayikhipha information bazohlala abantu becindezelekile umuntu lo wesifazane lesikhuluma ngayo umuntu okukhubazekile lo muntu esikhuluma ngaye la okuthiwa khona isikhathi sokuthi sibavikele isikhathi sokuthi bekhulume uma kunezinto engahambi kahle nangoku umuntu wesifazane una ingane yokuqala njengamanje insolo zithi ukhulelwe futhi ukukhulelwa kwakhona ngoba wayekhuleliswe uyabona nje lento mhlawumbe ngenza ukuthi uqinisile ubaba wengane kuthiwa washona ubani ke lo semzalize esibili futhi ilokho nami senginakhuthi ubani osephindile ubani kozosulelwa ngaye ke ma ukuthi ke ngike ngafonela umalume
nakhona ngimfonela umuntu ongakezwe ozotshelwa yimina ngathi malume umama uke wakubiza yini wathi ungibizile wangitshela ukuthi usekhulelwe sisi wakho ngathi uhlalile nabo phansi wabuza wathi ngihlalile nosisi wakho ngathi ungahlala nomuntu okhubazekile uyazi nakulokho yakwenzakalani akamkhipha ngiqiniso wathi uvele wathi ngomunye naye futhi okhubazekile ondomdala mina ngikhule vele emdala ekhubazekile and bengamazi ke kwasendaweni ukuthi usefika ngoba esezokhuleliswa usisi wami mina ngikhula ubengeze endaweni ukhona osesolwa ukhona osolwayo ushiwo usisi wami ngithe ngimbuza umama ngambuza futhi ukuthi uyazi into umuntu asomkhomba esekhonjwa njengamanje kuyingozi kangakanani ongagcina kulimala wonke umuntu ongahlangene Nongoma ehlala Nkosi kwaNongoma kusho ukuthi laba bantu kwaNongoma uthe semahashini kusosuthu yebo kusho ukuthi uma unengane yomfana noma nensizwa noma nobhuti okhubazekile kuseduze ukuthi akhonjwe la okuhlukunyezwe khona noma kunukubezwe khona umuntu wesifazana okhubazekile kusho ukuthi sikuleso simo ke manje into sekufuna sibheke ukuthi bangomata labantu abakhubazekile besilisa bazoba omata babantu abaphilayo ababomndeni abantu bomndeni befike benza amanyala namanyundululo abo bese beyazi ukuthi okay sizosulela ngosibani bani sikuleso simo kwaNongoma yeah inzuka ikay akwaziwa Mbantshi Kujiya awukwazi ikhanda ukumsila isiqalo nesiphetho kodwa ke siyathemba ukuthi abantu base South Africa bazosilekelela ukuthi lo dadewethu athole usizo mhlambe umuntu akangageqa amagula ngoba vele akemungi vele zinqunya amakhanda ziyekwe lana angiboni ukuthi sinquma amakhanda bona athi sigeqile amagula konke kusobala sekuthi ke sisebenze la asishiye khona sithole ama case number silandelela ukuthi icala lagcina lenze njani sikwazi ukuthi udadewethu athole ukuvikeleka ngiyabonga kakhulu South Africa my continent Africa my home